Izakhamuzi zithwele kanzima ngenxa yempi ephakathi komasipala ne-Eskom. Sekuphele amasonto amathathu zingenawo ugesi ngenxa yengqalasizinda ye-Eskom ecekeleke phansi. I-Eskom ithi ngeke uyilungise lenkinga uma umasipala ungakayikhokhi ingxenye yesikweletu sayo sika 123 million. Ibe nomhlangano nomasipala ukuzwa kabanzi ukuthi uzokhokha kanjani. In a meeting held between the two parties, Eskom requested the municipality to cover the cost of the replacement of the transformer, as well as make a 3 months upfront payment towards their account, including paying for their current account. The municipality, however, insisted that Eskom should switch back the transformer whilst they are owing 1 billion rand and making no effort or whatsoever to make payment towards their consumption on a monthly basis. Umasipala iDitsobotla uthi okwamanje awunayo imali yokukhokhela isikweletu sayo sika 1 billion rand e-Eskom. Our made it clear that we cannot have paid that particular amount because our current balance at the bank is negative, is at the negative. Then we don't have any money to commit the municipality on the payment of Eskom debt. Izakhamuzi zithwele kanzima. It's been 2 years now. Sokuphele iminyaka emibili sidonsa kanzima ngogesi. Umasipala uyeza afike avule itransformer bese buyele emuva. Sekuphele iminyaka manje lo masipala ukhungethwe yinkinga zemali kanye nongaphathi ngendlela efanele.